Ukhozi umaphiko omgula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi eyahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni nezigidikidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sasifide sashaya leso sikhathi sokuthi mina nawe sihlalisana igama lami nguNeliswa Cele ngiyakumukela kwesinye isiqephu soKhozi FM TV uyazibonela ke nawe angihleli lapho sofa bamnyama bajwayele size la kwadrama sifuna ukubona ukuthi uma kudlala imidlalo yomoya ekseni nantambama kusuke kwenzakaleni ngemuva kudlala kanjani ingane ikhala kanjani uma buhleka kanjani abadidiyeli nabo bakhona bazosichazela ukuthi kuswele ekuqaleni uzumdlalo womoya uzuphume emsakazweni kuhamba kanjani asambeni siyobona ukuthi benzani. Sengifike ngaba at home ke njoba nizibonela la edrama studio sawabona phi umuntu engene ezohlala etafuleni kwakho but ngibonga kakhulu ukuthi abakadrama bangivumelile ukuthi ngikwazi ukufika la ngizohlala nabo sixoxe sizwe ngezinto ezenzeka behind the scenes kuze kufike ekutheni umdlalo womoya ube semoyeni njengamanje ngapha ngihleli nosiswami uDolly waka Ogle bese ke ngapha ngihleli nobhuti wami uSamkelo waka Khumalo uSisDolly ke she's the producer uyena umdidiyeli wedrama uyena oshowcut mayingezwa kahle mase ukuthi umuntu asikhathi aphinda umuntu futhi Samkelo yena technical producer uyena lapho odlala nabo bonke lobu buxhakaxhaka lana sozosichazela ukuthi busebenza kanjani sanibonani. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Ngiyabonga ukuthi ningivumele ukuthi sisuxoxa kancane ngomdlalo womoya. Siyabonga ukuthi uzivakashele namhlanje wena nethimba lakho la kuKhozi TV. Siyabonga. Ngifisa ukuqala ngawe SisDolly. Umdlalo womoya iqala phi process yakhona? Qala kanjani? Umdlalo womoya ufana nje nabo konke okwenzekalayo emsakazweni ukuthi silethele abantu bakithi abasilalelayo icontent. Bese ke si rule na imandate ke yokuthi fanele bekhona umdlalo womoya emoyeni. Bese ke lapho ke sesiya decide ukuthi sifuna umdlalo onjani okhuluma ngani uyafundisa ufundisa ngani ama issues lawo esiphila nawo nje emhlabeni nawo umdlalo womoya fanele ukwazi ukwa addressa lawo ama issues uveze lezo zinto wenza abantu ukuthi bakhulume ngawo lawo ama issues ababhekana nawo ama social ills ngolimi lesingisi. So ke mawukhethwa vele umdlalo ozongena emoyeni ukhethwa kanjani? I'm sure baningi abantu ababhalayo abafisayo ukuthi nabo ngelinye ilanga umdlalo wabuzwakala. Umdlalo sinababhala abaningi abazimele basibhalelayo baletha kune process okufanele bayilandele. Uma ngabe bethintana nathi siyasibanikeze yona lo myalelo ukuthi kufanele benze kanjani. Kodwa ke abanye bayakwazi ukuthi balethe la ebuilding bafike bayishiya imidlalo yabo be-address to i-drama department bafake yonke imininingwane yabo phakathi ukuze sikwazi ukuthi sibathole bese kuyima siyithatha leyo mdlalo siyisa ku-evaluation process. Sinama independent evaluators okuyibona bakwazi ukuthi basifundele ukuthi ngabe umdlalo ukuyistandard esisifunayo yini awunako awuthuki inhlamba uyafundisa ugcina yonke imithetho yase SABC ukuthi iyiphi content ekufanele sikhiphele abantu ngaphandle noma ke bese beyasimelela enye indlela yokusimelela leyo. Mangabe sesutholile ke umdlalo siyayiseke kulabantu abasi-evaluatayo basicheckele wona ke zonke lezo zinto ukuthi ubhale ngayo indlela ubhale kahle uresearchile bese siyathatha ke sikwazisa ukuthi uphumelele umdlalo wakho bese kuyima sikwazi ukuthi siwufake emoyeni. Ngizoza kuwe but Samkelo I'm sure uma usufika emoyeni umdlalo ususudlule kuwena wathi ukuthinta wawufaka umsindo ngixoxele ngomsebenzi wakho. Umsebenzi wami uqala ekutheni sihlale phansi noDolly as a producer kena kumdlalo sowenza ozolandela then senze umsebenzi omhambe library also some music mangifika silalele naye as a producer ukuthi okay
no le sound ingasebenza, okay le no yiphi. Then from there bese ke ngihlale phansi ngenza ama links, bize i-voice station introduce lomdlalo njengoba ubuza ukuthi okay lo mdlalo usibhalelo sibanibane uthulelo Ukhozi FM isiqephu sokuqala isiqephu so sekurecorda pre-production lokho. Then bese ke buke ihlelo bese siqedile bese ihlelo usuku okay sokuthile because as a producer umsebenzi wakho ukuthi okay asource ama actors azobe for that, so bese siqedile ihlelo usuku siyaqala recording. After recording, we commence record, we just record plain voices. Then after, I will have a day in the post-production, editing, add my sounds. Amanye record amanye is just okay. I record the side ni so kuba kanjalo. So akwenzeki nje ukuthi umuntu mayingena emanzini angene emanzini ngempela umsindo usukhona. Yeah, umsindo siyawenza, sawufuna, suthola sufake. Bese ke kube ukuthi masiqede lapho hlanganise konke bese ngikuloga kwi-system ukuthi emoyeni bakwazi ukuthi bakudlala basuke abasakazi bethu ngaleso sikhathi. Sazokunika kahle ithuba ukuthi usikhombise ukuthi kusetshenzwa kanjani lana. Doli ngizobuya kuwe umdlalo ngicabanga ukuthi ayifani imidlalo eyahlukahlukene nisanda qala i-radio novela ngixoxele ngalokho. I-radio novela, yes, we're very excited kakhulu nge-radio novela yethu iyaqala manje. Ngicabanga ukuthi njengoba nisivakashele nje niyabona ukuthi sibhizi ngayo. I-radio novela sizakhele nje idolobhana lethu, umphakathi wethu nje omncane sizakhele wona. Kuthiwa ise-community yasedimba. Isedimba yebo. Idimba ke besisondelana ne-Top Hills. I-Top Hills ila kuwa ama-suburb khona. Bese kuba khona emaqhosheni ke ila kuyise indawo yasemakhaya khona. Siyenzeleni le ndawo senzela ukuthi sibuke indlela abantu aba-interacta ngazo from different areas of life kodwa bese beyahlangana behlanganiswa ukuthize. It could be ukuthi bayimndeni ama relationships, it could be inkinga abahlangabezana nazo, kukhulunywa ngepolitics la, kukhulunywa ngeenkolelo zesintu, kukhulunywa ngenkolo i-religion. We have ama religion ahlukahlukene khona la, kukhona izikole, kukhona ibhedlela. Zonke ke lezi indawo zisikhombisa inkinga abantu abahlangabezana nazo in all those different aspects of life. So isoapie yethu le sibiza nge-radio novela. Izobizwa Isinqumo. Okay. Isinqumo kahle kahle naleli gama salihlanganyela kwenziwa i-brainstorming session. Sinababhali abahlukahlukene abasibhalelayo. So kuleli ithimba ke fanele sidecide ukuthi soyibiza ngani le radio novela yethu. Sayibiza ngegama elithi Isinqumo. Isinqumo susukela ekuthenini ekugcineni kosuku kumele wenze isinqumo. Whether uyasenza isinqumo esikubhekile noma usenzi kodwa kusayisinqumo kwalokho. You make a decision. In life, we have to make a decision. Whether you decide to wake up and go to work, that's a decision. When you decide not to go to work, it's a decision. So, isho lokho isinqumo ukuthi empilweni sibhekene nokuthi sithathe izinqumo ngazo zonke izinsuku zethu zokuphila. Ofundayo uyadecide, uyasenza isinqumo sokuthi ufuna ukuyofunda, isinqumo leso. Ofuna ukuthuthukisa impilo yakhe aqala ibhizinisi, isinqumo leso. Ngayo nanoma yini oyenza empilweni ekugcineni kosuku kumele ukuthi wenze isinqumo. Mhlawumbe nje sisiphetha ikuphi oyucabanga kulomsebenzi ababukela emakhaya abangakulindela ukuthi mawumdidiyelo wedrama ubuye wenze lokho? Ngingathini ukudila nama character abantu ahlukene. Sengisho ke nje bona as abantu, not ama character lawo esidlala nawo. Kunzima kakhulu ukusebenza nangabantu. Kunzima kakhulu ukusebenza ngabantu. Kodwa futhi ngingabuye ngithi kumnandi, it's challenging. Kodwa futhi kube mnandi ukubabona coming to life, benza ama character lawo bewaphile, bethathe into ebesiyifunda
uyimagina kodwa bese mina ngiba ne-opportunity yokuthi ngiyababona mina beyiphila ukuthi phela sikho ke ku TV abantu basuke bengaboni yonke into eyenzeka ku-radio drama isuke umuntu ezicabangela yena ngokomqondo ukuthi engabubukeka kanjani uZara engabubukeka kanjani olwethu kodwa mina ngiba nethuba la lokuthi ngibabone bekwenza live umuntu eshintshe acting ngimbone kube mnandi kuhlewe kube nje yana but nje singasho ukuthi inawo amathuba i-radio drama inawo amathuba amahle kakhulu ngoba abaningi babo nje ubabona sebevela khona la ku television besuka khona la italent labo selithe ukutitinywa khona la kulesi studio. Angifuni ukuvalelisa ngiyavalelisa but ngize la kubhuti uSam ngifisa asikhombise izinto lana ukuthi ithintwa kanjani zisebenza kanjani kuqalaphi kufikephi kodwa kwamanje mina ngisayobona abantu nangalana sibone ukuthi kuhamba kanjani. Ngibonge kakhulu sisitoli ukuthi nivuma ukuthi sifike lana sizobona ukuthi kuhamba kanjani behind the scenes ema studio. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele. Hayi cha kuvume emoyeni wami ukuthi ngithule. Ngiyazama kona ukuyidlulisa kodwa ngiyala. Ingqondo ingitshela lokhu kanti inhliziyo ingitshela okunye. Ulikhona uba indoda manje. Thanda umuntu ngale ndlela. Uyazi umuntu usevela avuka isikhwele nje sithubeni. Buka nini sikuthi umuntu usamadoda. Cha ngakhetha la. Mabutho. Yebo baby. Ungikahlela amehlo nje indaba. Cha sithanda sami bengibuka ubuhle bakho. Usungazimgqobuzela kangaka pho. It's rude ukumdelela bakithi. Umuntu mina ngibuka umngane. Engingafuni nakubangiswa nje kuyena. Ngithakatha kuqala kanjena ke. Hayi singamane ngithakatheke nokudlala abafanyana. Hayibo, abafana baphuma manje. Olwethu kuza ngoba ungaqondi noma ubhuqa mina. Hayibo mabutho, usukhuluma ngani manje ngoba uyangidida mina? Yabona angiyithandi lento yakho yokuthi uncokole indendende nomsizi into engapheli. Niloko nisine kubala la. Kodwa baby, sikhulumile ngalolu daba izolo ngazingaxolisa. Yebo ingane yontanga kodwa phela manje. Uyingane umsizi. Uyingane yami yize ngingamzali. Ubufuna ngithi step child noma mhlawumbe kuzozwakala kangcono lokho kuya. Oyolethi. Akusinekisike lokho yeso. Ngiqinisile uma ngithi angikuthandi lobudlelwane obeqile. Kwalaphi nje ukuthi usho lokho ubufuna ukusho kuyena bese uyamdedela ahambe. Kulokhu lonhlanganisa amakhanda ninsinsithe kubala lana. Hlezi nginibuka la. Butho, umo wakho minezo. Alikho futhi edlula leyo. Asingaxashanisa ukuthi ngicela umsizi ukuthi angikhandele ifoni. Cha. Sicabani. Nambe ngenza isiqiniseko nje sokuthi kungaphambani inkomisho ngibhekile. OkukaKhesari makubhekane noKhesari. Finish and clear. Sesifikile leso sikhathi sokuthi ngeke ngifunde ukuthi lezi nkinobho lobuxhakaxhaka benzani kanjani. Ngicela nje ungixoxele ngosuku lakho mawufika lana usebenza kanjani uzumdlalo uphumele emoyeni. Ngiyabonga Neliswa. Ukufika kwami ekseni mangifika la e-studio oqala uvula i-session. Mawukuthi ngalolu suku siyaqopha umdlalo ukuvula i-session ke ama-folders of each episode. So ama-episode kuba mhlawumbe isiqephu sokuqala konke okusikufakayo kuba kugodwa kwi-folder eyodwa. Uma i-session yesibili u-episode 2 kanjalo siwaneme nawo. Mawuza nje bese mangiqedile ukwanema mangiqeda lapho input wonke ama-links esiwadinga siwasebenzise. Njengamanje wasirecord Isinqumo. So ifolder yami Isinqumo nansi. Ama-episodes akhona nama-links wami import music everything yakimporta. Ayidinga ngiyakudonsa nje la kuma-cliplist bese ngiyakudlala. Yabo. Konke ukwenza bese kuthi la edeskini ila ukwazi ukusebenzisa khona mawufuna ake sithi usejele. Ngithi ejele kuba naleyo echoish mawuva. So konke lokho sikwenza la asidingi nokuthi uzohamba mhlawumbe uye ejele la ngempela. So konke sikwenza noma abe kuthiwa umuntu usecingweni. So it's just uza kuleyo mic ngoba mawuza la whatever you have on your screen nala kukhona la edeskini. So ukwena whether ufuna ukwenza khona la on the desk noma ufuna ukwenza on the PC khona ku PC la.
So I think for convenience purposes umuntu sewajwayela ukuthi akwenze ngesandla la yabo kodwa ke kokubili kuyaxoxisana i-desk ne-computer konke kakhulu ndawonye. So ama-sound effects nakhona amanye bawenza khona nosirecorda amanye ngiyawasosa like I record them ngaphandle amanye ngiwathatha kuma-sites so konke sikuhlanganise nje ngosuku. Yeah, it's challenging sometimes nokufika-ke because usidila nemishini okunye kusebenza ukuthi uyasebenza kuyafreeza so it's always ukubambisana between nami and the IT guys abala ekhaya bayasiza kakhulu. Yeah, ngicabanga ukuthi kubanjalo. Yeah. Kuningi khona. So lesi studio sengikusona kwenzakalani ngala? La studio ke la abadlali bethu beqopha khona. Okay. Bakhona nje ubona ama mics ama props wonke. Umnyanga ama props bangqongqoza bavula bavala so konke kuama props njengoba ubona nezitebhisi lana nokuhamba konke ama props ethu wonke lawo esiwasebenzisayo bese kuthi njengoba ubona noma sometimes ngisisikhathi positive masibana lemidlalo like nje belethile so konke sisebenzisa ama props noma uthiwa mhlawumbe umuntu sifaka amanzi ke la mhlawumbe ukuthi ufuna ukuzwa ukuthi okay nangu sibantu bamthelela uyi-tea bese uzwa amanzi ethelwa phakathi enkomishini. Normally we do that. Yeah. Njengoba ubona namathe ila sihamba khona ukuthi umuntu usemakhaya uhamba ku gravel uhamba khona lana. Okuningi ke noma mhlawumbe ngazi okunye futhi okunye ngazi mhlawumbe umuntu uyashaba nje cha. Sithathe nje isponge. Thatha isponge ikhathe ekhala wema. Uyashaya umunye esayidini awema uyashaya umunye esayidini so konke lokho kumdlalo womoya ukuhlanganisa umdlalo womoya so lekhaya nkosami ngazi uyitshela ukuthi nkosami bamshaya cha sisebenzise nje esingakhona okunye futhi okuyimpama esikusebenzisa ngazi ukuthi mhlawumbe cha uyayishaya nje ethangeni uyayishaya nje ethangeni lo seyakhala awema kanti cha so konke sisebenzisana into esidlala ngaso sidlala ngomqondo wakho sekhaya sidlala ngomqondo wasekhaya ukuthi sikuthathe sikufake esimeni uyitshela ukuthi siyisona kanti cha akusona konke nje kuthiwa I need that i-radio is the art of the theatre of the mind yebo. Njengoba uzibonele ukuthi khamba kanjani la emsakazweni Ukhozi uma kuqoshwa umdlalo wamoya. Ngiyathemba ukuthi ukwazile ukufunda nawe mhlambe ngelinye ilanga uyokufika usivakashele. Igama lami nguneli Sacele asiphinde sihlangane na kanjani kwenye episode yoKhozi FM TV.